Ba, Sawbo bhuti. sabona baba. Kunjani? Hayi ngiyaphila. Njengoba wazi namhlanje uze kule show le sibize iBlue Wheat. Ungasicocela ngabazi ngawo ukuthi uhlala kuyiphi indawo na kanjani. Mina khotmani. Oh, so did I, baby. Tonight, we're gonna talk about feelings. Tonight, we're gonna talk Hayi. about all the things Ngiyakuzwa bhuti loud and clear. Manje awusicocela ukuthi imali le uyitholile 1 million uyithole kanjani? Khotmani, ikona ngizisihluku indaba. Sinane 1 million. Manje ama-million. Uthola wenzakala mina khotmani. Thola ukuthi nawo sessions kwi-transit. Yena phela masifika ophuza. Kamax, lahleka i-cable. Elamashimala abantu baceda kushaya i-cable namsho about 10 minutes before. Bashaya i-cable 10 minutes before kanje. Ayisavela athi nkambini manje siphethe nedoor sithi uvalile. Hey. But now, ngoba bantu wena nabasho bakhoma. Nithi kanjani bathani dress code? Yes sir. Shoot the thoughts le jobe ejoje le-cable le. Kanti nedoor njengami. Yathola induza phakathi. Yayithola lapha. Obvious ngoba into engiyenzanga mina kanyo. Athi ngibavulele i-case. Ngisuke nje yonke inyathela nibalandela nithi. Ngoba banesandla. So mangibasuka hayi manje yaza nesinqubo sokuthi hamba ngona asenze. Bazabona ukuthi behlanganisa kanjani. Manje ngiyafuna kanjani. Maye bhuti yini lo ucale wethenga ngale mitha leli lokuqala lelo. Ngoba ubuya ne5 million. Obvious manje le mali ayaphilile. Ayithi ngishila ayise fastanyana yoswapa amahle. Cabanga ngishona lapha le baphethe amahle basho baba ngathanda ukuzungula. Ngijulile manje ngishike ngisuka nje 26. Ngiyakhethe ukuyenzansi nesigwaqo. Ngike ngapha enkomeni donsa amahle 1 liter lapha yana. Ngibeka lapha eTV basho. Swipe. Ithi approve. Yes. Hayi bhuti ngiyajabula ukuza istory sakho. 1 and 2 say breakini sonibona masibuya. Danko. Hey.